uma seqedile uma siphele yonke lento ngizohamba ngomlokhozi ngane zakwethu njani i-time yakho akizwe i-time yakho njani ukhulumele kutheni kuyarekhoda lapha yeah lalani hayi kwa edit ngifuna ngakade laleni konke ijayile ufuna ukuyifona mfowethu urisikade qala la yes akusikade qala khona wena ufuna ile nto ubhekuzana ufile bethi uyiphumele ngapha ufuna bethi umfonela kanti sethola ukuthi office hayi magama ufuna ukufona manje mfowethu after what no I wasn't hayi manje asiqede umsebenzi baleki yeah lalelani eyazi noma engayishuta siya edita lalela mfowethu lalela noma engayishuta kunoku edita lento ayithatha njoba inje iya edit okay ngicela ukuthi before sibuyela kumntwana ubesachaza ke yeah ngicela ukuthi ke nina enizalwa ngumntwana ngoba ubaba wenu lo abanzulathi babekazi singakayi phambili no ngicela uphefumule ngana kwethu uphefumule ukuthi uzwani nje so far esashaya ihistory nje uphefumule nje ngikushuta isithombe nawe umngana kwethu so far yeah hayi ngibekithi ngihamba kanje ngecamera input yeah bese ngigcina kumama futhi okay all right ake sibuye ke linda akizwa ngifuna nje ilevel indlela yokulandelana logical okay mfethu ubese akhulume ngobaba Angihambi uyagqoka msusalama ngengcole kangaka. siyeza lapho wathi useza eswazi yeah ngisiyeza lapha angakulibali sisazoqedelela but bengithande wena sinono ukuthi before eqhubeka nanikeni kubo khona edishayo sofa lokho ngakhulume nomlando kaSeme khuluma into enjani noma yini mangabe khona mana lingekho ilaka hayi ngizobuyela ku-auntie kodwa ngifuna yaphuma nani niphonse itshe phela ngoba nibhilde kube ingxoxo efamily makukhona umfowethu anakho we phiri ngane yami. yes Uphela ngizalwa yisoka mina. Manje ngifuna ukuthi ngixhume lapha yana kuQuintin. kuQuintin ngifuna ukuxhuma ukuthi wahamba kuSemeke wacelwa ngabaseswazini ukuthi akabaniki independent ma elena ake sibiyekeze ke mama ke ngiqale ngitshele icamera sigcineke lapho abaseswazini umama ethi ukuthi qaphu ngabaseswazini umfethu kuveza indaba uzosibonza isithombe samaswazi bambe kanjalo ngana kwethu sibambe kade usibambe kahle impela sibheke icamera fanele sibheke icamera la kulesithombe umntwana nginike nje ithuba ngifuna ke ngiqale ngibonise isithombe sika baba uPixley Isaka kaSeme uyo lapho kusobunqele and then lapha sibona ingonyama yamaswazi usobhuza wesibili uyise wenkosi uhleli phansi ngiyambonisa impela ake sisikhulise isithombe lesi esathathwa emenyiwe uSeme emenywa ngamaswazi siyabona mntwana awuqhubeke uthi uyamenywa sekumenywa ubani emenywa ngamaswazi umenywa ngamaswazi inkosi yamaswazi uPixley Seme yes hamba uye eLondon ngicela uba ube ngummeli wami ngoba kuthe mangikhuluma kwathiwa ngize nommeli uma ngicela i-independent isuke ingabiye i-British Protectorate ibe yi-independent hamba ke le British Protectorate ke ngiyase London yase England hamba kuye enkosini yamangisi uyothi ngifuna ukuthi ucela ukuthi ngifuna ukuthi le ndawo yami ibe independent iphume ezandleni zabo yes esevuma ku Dr Seme ukuthi ngiyakwenzela lokho wase thola ki ibandla nanti ibandla ke njoba lapho ke esithombeni so this is the only deputation sibonisa isithombe se-deputation nalo uDr Seme waya enkosini yase-England njoba bebonekela esithombeni nje bebayingilande bebeholwa nguDr Seme kuyocelwa ukuba kube independent iSwaziland njengoba iyiyo nje kuze kube namhlanje ngizalwa isoka mina mntwana uthi ngizalwa isoka ubuye la ebusokeni ke sifuna ukuthola lapha ebusokeni lapho ke kutheke ngalesikhathi elungisa umcimbi lona wasebona ke intombazana ethi athi usobhuza kuyo uanti wakhe kwase kuvela umfana ogama lakhe luyinguzwa ngendaba Seme
Amagama le ntombazana ayibona izalwa ngubhunu. Izalwa ngubhunu le nto or udadewabo kaBhunu makethi anti usobhuza phela. Angizungena lapho mntakwethu ngoba ngiyazi ukuthi ihlobene njani. Kodwa ke ngazi ukuthi usobhuza uthi kuye le ntombazana ukuthi izalwa ngubani angazi. Kodwa uthi cha nje ngumntana lo mntana omfowabo wenkosi khona lapho anti phela. Yebo. Anti babekazi. Esizala ke nanto nanegama lithi wezwa ngendaba ukuthi kanti kwavela umfana lapha edlula khona ihambile yebo. Umntwana noma umfana enkosi lozinja mangelikhumbula kahle igama. Yebo. Sithi asesiqophaqophe ngwana phela ngiyathanda manje menishe eza amaswazi ngoba ngibangizala amaswazi nami abangithi bakhona waseme kancane. Angithi ububuze ngey'ngane zika kanti ke kutheke eDahakrali ke manje lapha okuyisizinda se-ANC khona lapha yazalelwa khona i-ANC amanabuke nayo awashwa eDahakrali. Yaqalisa nokutholela abantu umhlaba khona uthenga umhlaba emabhunwini useme bafundisa abantu umhlaba ukuthola kanjani bakwazi ukulima kuleyo ndawo ke nanku umuzi wakwaSibeko kukhona intombazana futhi ngoba phela ubefika hlala isikhathi eside lapho Seme wasebona intombazana ke yakwaSibeko lapho wasezala ke kuyo ke uduma kude sezingakanani ke lezi ingane zika Seme sekungiQuintini uzwa ngendaba uduma kude kwaphinde futhi wabona enye intombazana wazala kuyo intombazana engudalida akukho kude nomuzi wakuboka kanina kaduma kude kwakhelela eDahakrali. Angazi ke khona ukuthi ke le ntombazana yona izalwa le ntombazana ukuthi izalwa ngumabane igama layo lo Dalida intombazana ukuthi akwabana sokulibalekile unina umabana unina ngumazi negama lakhe asasilikhumbula kodwa yona Pixley and then leyo ntombazana yatholwa ubaba uPixley igama lakwa uDalida. Yebo ngalesikhathi eseDahakrali yazalo ubani bazalo kusho ukuthi ngamanye amazwi ubaba uanti ngaba akayona intombazana yedwa ngoba kuyena yedwa. Yebo yayikhona umunye uDalida kufanele ngababili amantombazana. yebo kahle ke mashonanga uDalida uDalida uzalwa uPixley Seme. Yebo Kodwa unina kaDalida lo mama lo asenemlibele igama angimazi angisamazi mayeshona ke manje uanti uDalida kusho ingane enzenzwa ngazo ubethini umfethu ubethi engathi ngizeni khuluma ngethuna ukuthi nethuna niyalazi or ngizwe kahle cha akukho uyabonakala umntwana washo njengitshengisa mphela khumbula. yes Uthi ingane yakwethi ilapha. cha ke eyakwethu leyo hayi lo eyobunsizwa bukababa eyakwethu lapha emzini wasekhaya eDahakrali. Yebo ngiyazi hayi le eyobunsizwa bukababa. Uya understand yes Lapho ngingasendlula ngemoto yenxiwa lika Dr Seme lapha ayethi khona uDr Seme oyihlo akafuni ukuthi bangakwazi ukusenga nenkomo bazi ukuthi bayothenga esitolo wathi yebo ngoba bezalelwe eSofaya Town. Yebo wasethi nginawo amaplaza ayemabili lapho koyihloka babehamba ubaba wakho nje kwakuthanda kabi ukreza uthi uma kungikrezisa kungigcwalise ibele yebo usobe bemhlophe bonke lokho kwayithanda kuDr Seme ngoba wayifuna ukuthi bazi impilo yangaphandle yokulima yefruit sasinama orchards lapha ke ngakubonisa khona ukuthi ingane engelamayo inanti ithuna layo. Yebo mbiyazi le isihamba ndala uDalida le no George no Dumaku. Yebo mbiyazi abazange bahlale bona lapha yami ngoba bebezalwa ngamantombazana lapha ehophilisela khona basheka konini. Njalo yes siyakuzwa ke mntwana
soka. Soka lamanyana. Ngibekele mntanami la. Awusadingi. Khona abantu abafuzile. Kusho baba umyazi bafuzi. Sesiyaqhubeka ke manje Thina singabanga so. Wasala kithi sema sibanga thina. Sesiyaqhubeka ke manje sisase-Dahakran noma uzalo manje ingane zika mkhulu Seme e-Dahakran. Or sesiqedeni sesiyaphambili ukuze sithole ukuthi umntwana yena ufika kanjani ngoba sikafika umntwana awubusabala ingane zika baba uPixley. Yebo lezi izindala. Yes. Waseke kutheke sebebadala nje obhuti. Ngoba into ke manje ka 1925 sekuthi ukhongolose esaqanjwa. Waqedwa ukhongolose. Wahanjwa wayisiwa eBloemfontein kuyo kuthiwa i-Lawful Organization of South Africa endorse ukuthi akukho lutho lophazamisa ukhongolose Eyo-register. yebo kwamregister Nje ukuregister khona inkampani. yebo wamregister kwamthi inko wathi akakho uStaunch uyi-South African lawful South African organization yalapha eSouth Africa. Nothing will touch it. Nge esebenzisa ke kude kuyashiwo kuleza incwadi ukuthi esebenzisa amandla akhe okuba a doctor of law. Uphi ubaba leso sikhathi Yisi Johannesburg. sengisho uJohn Langalibalele Dube mayisa register akakaveli. Uvelile phela uswaba yipresident. Sengisho ukuthi ngenkathi sa register manje lenhlangano usayiqala uNtasika uSinono uyayiqala ukhuluma namanye advocate nabo Dube. yes Nabo phela mntanami uDube. Uyiqala kanye nabo. Manje nakisethu uma isimile sebeyivumile bonke ukuthi siyayivuna laba abantu abakoZambia, Swaziland, Lesotho nane eZululand. Yebo enkwaZulu bayivuma ukuthi siyayifuna lento ezosikhipha ekubeni sibe zigqila ze white people. Usethi oh manivuma ke nanso ke le African National African National or Native Congress kwakuno native yebo siyayivuma usethi angihambe ke manje ngiyivisa ke ibambe manje lapho mntwana ngo1912 ibambe lapho uMfontein mntwana ibambe lapho nakho kunye ngicela ukuthi ngikubuze ngoba siwabizile ama British protectorate kukhona elinye ilizwe lapha lapho ukhongolose kade estrainer khona thina amasosha elinye lamazwe iTanzania kukhona okungimangazayo ngeTanzania bafowethu angikaze kusho kuwe mfowethu 2 1 Nkosisikeleli bayicula njoba siyicula nathi ilona lizwe Africa licula unkosisikeleli yebo mabeyicula bayicula ngeSwahili ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe umntwana khona akukhumbulayo into Seme uyanaba okwesibili okungimangazayo wena mfowethu ukuthi leTanzania kukhona mayenyakatho eTanzania kukhona ivillage yakhiwa igama levillage kuthiwa iSeme manje ngibuza ngamabongo kungenzeka ukuthi kukhona okunye yes ebizwa ngoSeme ikhona even nasemapini mawuvula imap enkulu Seme duze la kwazalwa khona uNyerere manje that is why ngibona ngilokhu ngosisi bayicula ngeSwahili ngicela ukuthi before ngihamba la ngenidlalele ingane zesikole ziyicula ngabe ngivashile indodakazi yami isiTanzania namanje bayicula ngase iSwahili leso mntwana kukhona okwaziyo ngeTanzania oNyerere ngekhathi zoNyerere nobaba uPixley ngiyazi kakhulu ubaba uyabona nje ipresident ubaba ayikhuluma ngazo upresident Nkrumah president Nyerere nomngani wakhe uMacmillan in England lo owayethi I shall fight Hitler on land and on sea babengabangani noPixley kakhulu ngendlela engenakulinganisa I shall fight Hitler on land and on sea umenze umbone enze njalo nje uDr Seme ethatha from Macmillan's mouth
umngani wakhe. Mntwana ngicela uyibambeke lapho. Wenza babefunda nayo. Ya ngicela uyibambe lapha ngicela ukuthi ke ngithi qaphu ngeSwahili. Ngoba nabantu basazela ngifuna bazi ngoseme. Sajabula abantu bathanda kwazi ukuthi kwenze naba bakwamntwana. Sasa hivi nilikuwa naongea Bahluphekile amakhanda angaka. Khululeka ke mama ngitshela abantu baseTanzania. Hapa naongea na mtoto wake mwanzilishi wa chama cha African National Congress ambaye alikuwa Dr. Pixley Ka-Isaka Seme. Huyu ni mwanaye ambaye ndiye kabakia. Wengine ndio tayari marehemu. Naye anaitwa Princess Helen Seme. Anaitwa Princess kwa sababu yeye ni mjukuu kwa upande wa mama yake sasa katika ufalme wa Wazulu, mfalme Cetshwayo. Mtoto wake mfalme Cetshwayo ndio mwanaye huyu ni mjukuu wake. Kwa hiyo ni baba kwa Pixley Isaka, kwa mama ni King of the Zulus. That is why she's a princess. Nilikuwa nimemuulizaje, je, upo uhusiano katika mwanzilishi wa chama cha ANC huyo Pixley Isaka ambaye huko Afrika Kusini amesahaulika, hawamthamini, na Tanzania ameeleza kwamba maishani mwa baba yake alikuwa anasema sana kama rafiki zake kiongozi Julius Nyerere. Alikuwa anasema tena mwingine alikuwa Macmillan wa Uingereza. Kwa hiyo hapa tunayo historia ambayo mama anakuwa kama vile amehifadhi. Sasa tumeshukuru sana. Mama, I was just explaining in Kiswahili to the people of Tanzania, especially the president. My brother, I also want not only Zuma to see this video as the president of South Africa on the end. I also want the president of the Republic of Tanzania to see it, because Pixley Isaka want to unite the entire Africa. Yes. That's why I was just explaining in Kiswahili so that Tanzanian people can understand that His Excellency Zuma has got the message, as well as His Excellency Kikwete of Tanzania. Qhubeka ke mama, bengisenzela nje ukuthi bezwe nabantu ukuthi kwakukhona elinye iculo la iANC biyayivule ngayo into elithi angiseke ngilizwe lapha sengiyalikhohlwa nje ngiyebo khona ngikwazi ucula, kodwa ke in words ithi simema zonke izizwe ezinsundu ezithetha ilwimi ngelwimi, sithi mazihlangane eBloemfontein, zihlangane ukuze zenze umfela ndawonye African iwonke nje umuntu omnyama. Ngiyakuzwa ke mntwana, ake sibekele ke mntwana la manje sigcine lapho kuzele ubani manje sesitahakrali kusazelwe abantu lezingane zakhe zangaphandle. Unanko ke manje esethi ke ngikhumbuzeni lapha inkosi uDinzulu yayiboshwe khona. St Helen. Cha, hayi lapho eyayineplaza kwathengisa ngayo. Yebo ke esethathwa ke inkosi uDinzulu kuthiwa uyithi rebel namabhunu wasethathwa ke eyofakwa eplazini la kwathengisa ngaye. bamshaya house arrest ngamanye amagama. House arrest ngokulwa nabantu abamhlophe. Lise Transvaal lelo plus yebo kwathengisa ngaye yebo. Manje na ke esemzwa ke inkosi uDinzulu ke lo mmeli, angithi vele ke lo mmeli phela bekuke kwahlangana kuthiwa kufunwa izizwe ngezizwe amakhosi Tanzania, Zululand, Swaziland. Wase uDinzulu embona ke lo Seme, kodwa ke kusengiseme nje sesiyarevise abantu abangazi umkhosi bakaZulu. uDinzulu ozalwa inkosi ubani? Cetshwayo mntwana. Uyambiza uDinzulu sebiza lo mmeli. Yebo usethi ke kusho yena ummeli uthi hawu uSilo, angithandi ukuthi uzopanisha uboshwe, ngingakwenzelani? Ibisithi ke leli la ngithi abuza ukuthi ngikwenzeleni inkosi na njengoba uboshiwe nje lapha na. Mina ngithanda ukuthi ngikuthathe ngikubuyisele ezweni lakho, ungaboshwa kanjena. Abesethi ke inkosi yasoSuthu, Seme, ngiyisengizwile ukuthi ungawenza lawo mandla, kodwa ke bengicela ukuthi ke sime sibone ukuthi labelungu
bazongigcina isikhathi singakanani njoba bengenzi igundane nje ukuthi angihlale lapha. Abese-ke eyaka-ke inkosi kuyo yonke lonto-ke. Ngalesikhathi sehamba-ke manje enkosini uDinuzulu kwathengisa ngaye ekhaya oSuthu emzini wayo esebona le ntombazanyana-ke manje eyi-firstborn yenkosi uDinuzulu eseyisiletha ethanda ukuthi izoba unkosikazi wakhe. That was uPhikisile-ke kaDinuzulu. Uyafika-ke laphana-ke kwaSeme loPhikisile kaDinuzulu ufike uzala i-firstborn yakhe uSlosentaba ozala nawo uVezindaba. I-second born yakhe enguPiliti uDouglas ezala nanku ubheka uzalo uxolo bantu abamngokukhomba. I-third born yakhe eyimi. Okay. Nomfana-ke le besikhuluma ngayo uthuna lakhe lile ekhaya eDaggakrali. Okwakungumfana washona esemncane ungelamali. Le ngane zizalelaphi firstborn ezalwa ngumntwana? Izalelwa eSophia Town. Okay. Emzini kababa. Ubaba uthi sobathathu. Lo Douglas, lo Godfrey, lo Douglas, lo mama oyimi angifuni ukuthi bakhulele lapha. Esofa ngifuna ukuthi bazi yonke indaba, bazi i-farm life ne-town life. Yes. So nginefama mina eDaggakrali. Yes. eForecast. Ngicela ukuthi abaye khona. Babone zonke indawo lezi. Yebo, bafunde yonke lento. Sinjoba ngithi ngangikeziswa nje ke ngicela ngigeza ubisi ngezandla. Okay. Ubisi kanti. Ngiyakuzwa ngempela. Sebazelwe ke abantwana abazala umntwana uPixley. Yebo. Ingane ka Dr. Seme ke manje ngithi uDr. Seme had 5 boys. Yes. uQuintini, uGeorge, yes, uDumakude, yes, ufanyana kulozala lo uPiliti, 5 boys. Angize ngabehlukanisa ngenze baleka. Akuyimfanelo. Namantombazana amabili uDalida nami. Ngiyangisho njalo nje bangikhuluma. Ngamanye amazwi ukhulume kusho ukuthi ngamanye amazwi yes, umkhulu uDr. Pixley izala washada kabili. Yebo. Qala maxiniwe ifika yes, eKapa. Nakho so umntwana ugogo wakho uPhikisile. Ninaka bakwaSeme ninehlobo. Uyela nje iphuze ngithandile ukuthi ke silithinte lezo. Ninehlobo zenu ezahlukehlukene ezisembuthweni eyahlukehlukene ngozalo ngoba ngiyabona ukuthi la ebukhosini bakwaZulu nikhona ngokozalo lisegazini lenu. Bese ke ebukhosini bakwaZulu ukhona ke nomunye umhlonishwa omkhulu eSouth Africa ohlonishwa kakhulu okhona naye ofana nani unegazi lobukhosi bakwaZulu. Ngikhuluma ngomntwana wakwaPhindangene. Ngoba mangifunda umlando ingathithi uyambiza uPixley njengomalume wakhe. Nizalana kanjani umntwana wakwaPhindangene? Ngicela naleyo ndawo sifaka le video ekancamalala kodwa ke senzela ukuthi nomntwana uma ngabe akawayibona azi ukuthi naye siyamkhumbula nesiyambonga umntwana ngeqhaza alibambile ukuthi akhumbule abakubo. Uma nizalana igazi ipolitics ibeke side. Niyazalana umntwana kanjani lapha ebukhosini bakwaZulu? Ake ningiphi isithombe kancane ngomntwana. Lapho ke Phiri ke inkosi uDinuzulu ngithi ngithe ubanjwe kabili ngamabhuku amdingisa bamdingisela eSt Helena. Yes. Uthema edingiselwe eSt Helena wase uZulu wonkana wathi Dinuzulu njengoba uzothathwa ngabelungu semncane kangaka nje siyawuba yini thini kuba uhambe emhlabeni ungashiya ingane ngoba usaqonyiwe nje siyakubona uqonyiwe. Ngithanda ukuqiniseka umntwana nginqoma ulimi
ngoba noCatshayo kwathi wadingiswa naye uyise kaDinzulu yebo wayilanda imlethe nayo lo senteleni kusho ukuthi kwashaya ubaba kwashaya nengane yakhe lokhu isithunyele senteleni cha inkosi uDinu uCosi uCetshwayo straight away walwa namangisi mase bebuya kwesibili emva kokushaywa ingathi naye iconflict bekithi ngiqonje umlando angazi la mntakwethu angimazi impela uCetshwayo hlala ke kuinkosini uDinuzulu bathi ke uzazi ukuhamba inkosi kungenangane yebo akuthula amantombazanyana akhohleka nawo uthathe intombazane eyodwa uyibeke isisu ukuze ngahle kuzalwe umfana izwe liyobahlala ke libambelele kuyo angiphamazi ba ngiyakuzwa anti esehamba ke uDinuzulu ke sethambane ngilandela la ntombazana phesha kwesikhwebezo yakwandwandwe le ezalwa uhlokolo lo yahlokolo owahamba waphuma waya eSwazini uyezwa ngiyakuzwa uzwide kalanga washiya enomfana uhlokolo lapha phesha kwesikhwebisi lo mfana uzale le ntombazana esiyolandwa manje kuthiwe ayizozala maybe inkosana yakwaZulu asazi esethathwa ke eyobekwa ke isireporta ke lengane ke inkosi isihambile isithathiwe ngabelungu isithi hayibo lo mfokazi benginye kuyo awungenze enye into njengakaze ngiyazi manje nake nakho nje ingqina lalonto inyanga angiyibonile kwathiwa ke silindenye kwalindwenye kwaze kwaba nanye bese sebesuka kabakwandwande bemsa enkosikazini ukaMsweli ezala inkosi uDinuzulu eyayibamba ubukhosi ngaleso sikhathi bezothi nansi ingane ithi ayiboni inyanga zayo esethi kinakho vele bengufuna mletheni azomithela lapha ekhaya oSuthu nangempela ke sizalwa ke lo ngane ke sizalwa intombazana inkosi uDinuzulu le isithumela igama isithi ungiphikisa inkosi lalela ukuya kwayo ke le eSt Helena uthwe athamabhuni athama ngisithatha amantombazana amabili ungahambi wedwa thatha amantombazana amabili esethatha intombazana yakwaMdlalosi esethatha intombazana yakwamagwaza kulombuzo wakho ke kule ntombazana ke yakwamdlalose ngizoyenza ibe mfishane esefike la kuyo umfana uSolomon igama lakhe esephinda omnye umfana esethi umshiyeni esephinda futhi elamanisa ngentombazana ke kule game esethi umphaphu kulo ntombazana ke wakwamdlalose bese kuthi ke kulo wakwamagwaza ezala David ezala uSamuel umfana esephinda futhi emlambenisa ngomphaphu intombazana sebeyi6 ke manje ingane zenkosi uDinuzulu le eRobben Island sezini eSt Helena yebo sezini u6 sezingu7 ngaleya eyashiyeka lapha ekhaya izelwe kuthiwa izoba ngumfana yasuke yaba intombazana ugogo walezi ngane yebo lalela manje sengiza ke manje ebukhosini bakwaZulu njengoba ubuza ngomntwana kwaphinda ngene nje naye inkosi uDinuzulu ihambile emhlabeni kwathi umuntu owabusa emva kwayo kwaba uSolomon lo waSolomon amthola entombazaneni yakwamdlalose eSt Helena uSolomon ke ulanywa umshiyeni abeselanywa uMagogo intombazana lo Magogo ke
ozala umntwana wakwaPhindangene. So ke uyabona ke manje these people are sisters. Yes. Usazisela kumntwana kwaPhindangene ngokwazi ukuthi ngumntakanina. Uyabona ngiyayithola ubuhlobo bethuke manje nomntwana wakwaPhindangene umntaka mama kwenyindlu. Sengisho ukuthi ke ubaba uPixley ozala umama uyidlozi ngumqambo ANC. Akungathi ke ngoba ninegazi nomntwana kaPhinda abanye abantu bese kuba inxeba labo kuthiwa hayi umama sizomnceda ngalutho ngobuhlobeni ngoba isihlobo sakho isihlobo awuzosilahla isihlobo sakhe. Ingakho futhi umama nemicimbi ephathelene nenkathe inhlangano into uyayiattenda ngoba yesihlobo sakhe. Nangenhlonipho umama magqokiwe kuthiwa when you are in Rome do as the Romans do. Mayefika enhlanganweni beyigqokile ahloniphise kodwa umama ekhaya lakhe nakho bese ukucacilo abantu bangathi bafuna ukulahla umama ahlupheke umama akugele ku forum mfowethu abantu beqhaphaza izimali igama lika baba uSeme liyasetshenziswa left and right belobelise mabefuna ukuqanjwe ama municipality iyangikwathisa indawo mfowethu baqama ama municipality ngoSeme ingane kaSeme nansi la umntwana udla imbuya ngothi lento ke ngithi nama ngifake isingiqophe ukuthi nami kwamina ngwakwaphira ayingiphethe kahle ingane zamaqhawe kudlalwe ngazo angiyifuni kodwa ngicela nikhuleke nani bakwaSeme nikhulume ungabe mina ophambili ngayo. Hayi ke sengitholile ubuhlobo ke nomntwana wakaphina ngizocela futhi umfowethu angeze lapho ngilela ngiyoya kumntwana ngiguqe kuyena anginaye angigeza umlando ngoPixley kaSeme. Uqhubeka ke mntanami ngicela ke uba ke mase ngubekile lomlando wami nomntwana wakwaPhindangene ukuthi ngiyayithi uma ngikhuluma nabantu ngithi umama mdala owakwaPhindangene uzemva kwakhe our mothers are sisters. Bese ke yiyo lonto ke yayenza ukuthi uma kukhona imicimbi lapha imicimbi nje umntwana yenzileyo noba yepolitiki noba ngabe eyobukhulu bakhe nje umntwana angimeme ukuthi ngiye kuyo ngithi uma ngiyile kulo mcimbi uma ngithanda ngiyangigqoke ingubo nje zami uma ngithanda ngigqoke ke ngihloniphe phela ukuba when you are in Rome do as Romans kanti futhi ubaba uPixley waye unite abantu bonke wayengabandlululi i-uniform yenkatha. Ngibe ngizazi kodwa mina ukuthi ngaphakathi uma kumba ngabe bekungumcimbi weANC bengizohlubheza iANC ngoba vele umntwana ngicela ukuthi umfowethu naye athi ukuphefumula mfowethu uveza indaba bengithi ufuna ukuthi uthathisele igama lika mama singahlali kakhulu kule but bese licacisela abantu angumeke kancane ke mntanami lento engifuna uba mangiclearish ukuthi angifuni ukuthi kuthiwe uma umuntu osuke khona ngi-introducewa lapha yana ngiyayi-introducewe lapha emihlanganweni njengengane ezalwa i-firstborn yenkosi uDinuzulu hayi njengengane eyilungu lenkatha nakani ngoba phela umntwana uPixley ubana waye umfana ngebe nguye obiso obusayo uyahlonishwa ngaloyo ndlela ngisukunyiswe ke hayi ukuthi ngisuke ngisukunyiselwe ini phefumula kana kwethu ngifuna ukugcwalisela lapho ngifakazele udadu baba la ngenkosi kaButhelezi umntwana waPhindangene ukhule nabo bedla amasi ngakhezoli ngesishini soda amasi bayilusa ndawonye oSuthu obaba benkosi abantwana benkosi Billy njobuka nje uSilo Sentaba kuthiwa isilo Sentaba ngani ngoba iphosa kubusa ukuba ugogo wayebe umfana njengesifiso zenkosi sesilo uDinuzulu manje ukuthi waba intombazane kwaZulu akufani naseNgilandi lapho khona uQueen obani njengako phezulu lapha koma inkosi yane Rain Queen lo kwaZulu nje ayisebenzi so ngifuna ukucacisa ukuthi obaba uSilo Sentaba ongizalayo nobaba uPiliphi ozala umfowethu ubheka uzala
bekhula bezingane zandawonye behlala ndawonye begijima balekuzana begijima ndawonye belusa ndawonye akungabi iqala kwabanye abantu ndawonye iy'thombe ey'ningi njena oyibonayo zabo zakudala uyawubona bengabafanyana bengathi-ke abanye abantu bafuna ukulambisa umntwana la bamhluphekise bese baqasha kumntwana kwaphinda angene yihlobo bakhula ndawonye ayixabene okunye-ke umntwana aphinda angene wakhuliswa uye uPixley ngoba umntwana aphinda angene wayefunda ufundile impela uhambe kakhulu une-doctorate unayo i-doctorate mama ngizwakala ithiwa Dr. Mangosuthu. So much so that konke engayixoxela ubaba uJuji uzongendaba ukuthi ngesikhathi uPixley ushona nje wayesezama ukwakhe i-office eFryhead ethi fanele lophathwa umntwana ophinda ngene lommeli ngoba unelokwa yemntwana. Ngiyakuzwa Sinomo. So ke umntwana uzuba nje ukhongolose uzala kuyo ukhongolose umntwana ophinda ngene. That's why aba imember ye-youth league benoMandela. Yes. Bonke njalo bekuthatha kumzwakhe umntwana Antoni Mzwakhe Lembede first president yena owaqhamuka ne-idea ethatha kuseme nangise office ngadlula ethi umkhulu wakho look here ubhekise kuLembede yenza i-ANC Youth League yiba yi-founder ye-ANC Youth League etshelwa from Dr. Seme's mouth iya kuLembede. Kafushane nje bantwana nithi ubaba uMandela kube ubaba uShenge kube uLembede bonke ngama student kaPixley lawa wayezitrainela bona youth league iziqhamuke ANC lo ke uMandela ke yena utrainwa kwi-law yi-law. Yes. Wenza i-law useyi-ANC vele kodwa ke i-ULA umwenze i-law article uzenze in Dr. Seme's office. Mntwana nakho kunye engekakuzwa ukuthi uwaba nethuba nawe angazi nani hlangana kuphi no baba uMandela lapho kanti usiyalibala kancane ngokuthi uyakurecognize uyakukhumbula kahle ukuthi kwakhona intombazanyana yena esafunda eza kwaPixley akuchaza kwenzeka kanjani inhlangano. Wayengangiboni ke mntanami. Yes. Wayengangiboni yena ngamehlo yimi ebengimbona i-office kababa ibise upstairs lapha yana eRobinson Arcade Commissioner Street in Johannesburg eMhubeni. I-office kababa yayisemhubeni ungene umthanda ngalomhubhe ovela eCommissioner Street noba uvela ngapha kulesa stratwe ngapha kodwa phakathi nendawo i-office yabameli abakhulu ama-advocate osele. Uyabona nje igenge le ebiphuma iyeqa yekwa ANC ibidlula lapha kubaba iyovalelisa iyothi doctor siyahamba siyaphuma. Hawu kancane baba mama ufuna ukungitshela ukuthi indaba yokuthi siyocaphuna ulwazi emazweni amanye ase-Africa na kwamanye amazwe emhlabeni ayiqali manje njengoba kuvala inhlangano yayiqala kudala. Ibebeyayibaye bayovalelisa bathi ngiyaphuma omasabalala nje laba bebeya lapha baya bayovalelisa ukuthi siyaphuma. Ngikhumbula ukuthi ke wenze nje ngiyangikhona napa lalelana njoba niphuma nje ningayi kumakhomanisi ikhomanisi yokwenza isigqila. Okay. Kwakunaleyo ngxaki nje encane nje engizoyi-editha ngisemase kuhambe isikhathi kana kwethu ipolitiki ngiya-understand kodwa ke sithola umlando wasekhaya ngizo ya kodwa ubaba ebaxwayisa nivula amehlo bantu abami. Okay. Nivula amehlo begcwala ukumhlaba-ke yibo-ke bathi bhidli ke ngiyakuzwa mntwana ngiyakuzwa nangokuMandela nawe uyaphithizela nawe uyangena naye lapho umbona khona lo article wena akakuboni wena uyambona ngiphezulu upstairs ngiyafunda Alexander Township uyabuya ke Holy Cross usebuyile manje uMandela ingathi uzovalelisa mfowethu uzovalelisa la niphinde nibonana khona manje kamuva uzovalelisa kwi king of the Zulus ukuthi
sengiyehla manje esihlalweni soba ngibe yipresident of South Africa. Njoba ngehla nje ke bye bye ke. Abesethi ke iking ke of the Zulus. Kukhona ingane ka Dr. Seme. Kusho inkosi uGoodwill Zwelithini. Ngilandweke ngemoto emhlophe ngangingunesi eDlomodlomo. Yes. Ulandwa isilo manje. Isilo ukuthi uMandela uzovalelisa. Siyasibona ke isithombe la. Lesithombe lesi sibambe la mfowethu uvizindaba. Sibonisa usibambe uthuse mfowethu. Nathi ngibone how uma ngibonana nasi isilo impela nasi isithombe sesilo. Icamera yathi ngathi yakwazi ucaptureisha. Isilo mosileso kusobunxele. Ubani lo faka uthayi lapha emuva. Abantu ke abamgadile. Kade bekhona. Ngifuna ukubona umntwana la kulesithombe. Umntwana ngifuna ukubona umntwana uHelen. Nango ebheke phansi. Ukuthi lesithombe asikhanyile kahle kodwa ke siyabona la duze nekhanda lesilo King Goodwill Zwelithini Zulu His Majesty uMandela nangu uMandela mayethakazela uthini nazi ithakazelo Madiba yebo nangu Madiba indeed this is the picture where Princess Helen Seme the one we're interviewing is meeting Madiba and there's also King Goodwill Zwelithini. It is on the occasion when His Excellency former President Mandela was saying goodbye to pay his homage also to the King of the Zulus. And then on that occasion, the princess tells me that His Majesty informed Mandela that the daughter of the founder of the ANC, Pixley, is around here. They organized a vehicle to bring the Princess Seme to the function. That's what uyabuzwa nje ke lapha yana uyangibuza ukuthi where is your father buried? Sokubuza uMadiba. Where is your father buried? Ngithi mina eChrisis in Johannesburg eNuclear uMontlane la Committee of 10. Committee of 10 wayekhona uyazi. But before he asks those questions, he had trouble recognizing you because you were still a little girl when he was still okay. Hayi khona lapha uyazi ngezwe khona ngathi kwakhona umfowethu late umpolisi lapha athi khona engixoxela nje ukuthi uMandela wathi umbuyazi ethi kanti are you really the daughter of Dr. Pixley Seme? Was he in doubt na? Angimazi ukuthi waye in doubt ukuthi khona kuya exist abantu babaseka beseze ukuthi phela mntakwethu mina ke mbiyazi ngithatha ngokuthi ngaleso sikhathi ubaba akungangahambi mina eoffice kababa ngiyo introduce as my child because uyintombazane futhi. Yes, bengiza nje ngiza ngama weekend ngivele esikolweni. So uyamangala ke lona ukuthi unangathi umangaliswa ukuthi incwadi zakhe nginazo. I've got his letters. Whose letters now? Mandela. Yes. What kind of letters, ma'am? Nje ekhuluma you mean books in what? No, letters. Posts. Written to whom? To me. Mrs. Bedley. Basically ubekhuluma ngani? What was he talking about in those letters? Athi nje mina bengiyangibuza ukuthi yini eyenza ukuthi bangamrecognize uDr. Seme. Kusho uMandela. Kusho mina kuza. And then he used to respond to you, Mandela. Yebo. Ngemfishimfi athi I shall attend. Uyathembisa uMadiba. Yebo. Ngicela ke siphuza amanzi ke siphubule bafethu. Angazi. Ke sithi nje kancane. Isibona ukhamba. Sisaqhubeka ngomlando abakwaSeme, abantu abakhulu emlandweni wase South Africa, abasenzelo likhulu, abadala inhlangano ezahlukehlukene kodwa la sifuna ukukhuluma kakhulu ngabaseme. Kunensizwa esinayo la umfowethu izophinda izisho sike sayishuta lapha ithi qaphu ngozalo layo ithi uma iqeda ke isitshele ekwaziyo mayelana ne recognition ukuthi igama lokaSeme
libekwapi labaholi bethu sinabo sibathandayo futhi sibasupportayo bonke beyinhlangano ezahlukehlukene uhulumeni wabantu noma uhulumeni wazoku inhlangano benzani bona ukuze uSeme athole indawo yakhe ingane zika baba mkhulu uSeme sengazi ukuthi manje kuthiwa ngezizwe impabanga abantu nje abangaziwa sizama ukuthi sikhuphule lo mlando mfowethu khuleka ngicela ukuthi uphoza ngathi kodwa umsasho manje kodwa ngicela uthatha kwa drop enye into yes la ibuza ukuthi hawu indaba uSeme enganakiyo ebuza ngokuyazi ukuthi uzalwa uSeme kufanele uzalwa uSeme uzalwa uPixley yes nami ngisokuyifaka le enye uwesuka kwaXhosa kaphathekile ulumisi engahlangana naye exclusive books e-airport njalo ngisuma ngifuna incwadi engingayitholi indawo nge-exclusive books yes so bese sihlangana naye sinono ngathi upontshisa umoya manje mawungene lo moya asicala olufuna siqale ngakubhudisa before yeah hey wena ama point akho akhumbule nje self introduction kana kwethu mina ngubheka uzalo kaSeme ozala umntwana uPhilip njengoba bese chazile ubabekazi ukuthi sithi abantwana lesi yabesa sihlale lapha sihlala lapha ephasage just for the moment kwamanje mntwana qhubeka mfethu yebo busasho uzalo lwakho uzala uMaqulu yena ozala lo Ntubatuba eDunjanini ngokugcina mina ngumagcina wakhe uMaqulu bakhona odadewethu khona omdala osegane kwadla noZipho uSindi uZimzodwa uQhamukile uMthunzi ngokugcina ngami ngoba khona ababili abashonayo kuNtombi eqiniso noNdodolo ngoba ngilapho nje ngokusebenza ke njengamanje ngisebenza ofisini lomntwana ngaphindangena umntwana aphindangena kimi ubaba kimi uma kuthukela ngihlangana nawo phela indoda ehlala ibhizi leya yes athi nje qapha bengelela da umntana ungibiza umntanakho da umntanami ngathi da umntanami ngabezi yebo kwathi ngelinye ilanga lapho ngisihlangana lapha kwaphindangena ekhaya kwaphindangena Royal Residence akanibanga umsindo lapho wasesethi nje qapha lo mntwana edlulisa amagama ukuthi ukahlangana noMandla ubusasho ukuthi ngendlela osondelanayo kakhulu nomntwana kaPhindangene akuthi ukuthi sokuthi ngelilanga besiphaza izingane iqhubeka ke ingane kwethu ukusonda komntwana ya cha lapho manje uthi uhlangana nayo siqale kahle ngifuna uqale phansi futhi ukuthi ngoba usondelene nayo uqale lapho nje ngokusebenza ngilapha ofisini lomntwana kaPhindangene ngisebenza khona siyasixhumana ke nama ngihambisa imisebenzi ngisuke office ngekhaya kwaPhindangene sekuthe ngelinye ilanga nje usethi umntana besi airport sikasabonana noMandla Mandela umzukulu kaTata uyengibuza ethi hawu shenge kwathuleka nje umndeni kaSeme usekhona umndeni kaSeme sebuza uMandla buza kumntwana wasesha umntwana bakhona ngisho indodakazi yakho Seme ilapho kumkani buza umntwana ukuthi kwathuleka ngabantu bakwaSeme baphi uma uthi wena abantu bakwaSeme ezihlobo kuwe nabantu basebe bavela kwaZulu baphi sebuza umntwana ubuze ubona ngoba ebona sebuza ngophela usuka la ubuze kubaphi abantu bakwaSeme ziphi ingane kaPixley basho lokho wayengixoxa nje yebo mfowethu yebo mfowethu ngathi sengishalo ngafe ngaxoxa umntwana atshela nami mfowethu yazi umntwana umbuzisa imanga ukuthi uMandla le uma ngazi ukuthi kwathuleka ngomuntu owasungula lento yabo uyaphendula ke manje umntwana wakaPhindangene uphendula uMandla uthi hayi bakhona usethini uMandla emva kwalokho usho inkuba wagcina lapho ngoba bangese weza ukuthi cha bakhona ukukhathazeka wayekhathazeke bapha wathuleka ngose baphendula kumntwana cha bakhona lo bantu la ngisho indodakazi yakho uSemoqovo phi usaphi amabele ngihlala nazo lezo ingane lezo ngiyabonga kakhulu ngiyabonga leyo contribution yakho Sinono before umntwana iphinde ebuya futhi esithombeni ake sikhulume nawe ke